Bazalwane siphinde sinibingelele futhi egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu esivumayo phambi kwabantu emhlabeni wonke. Inkosi yethu esibusayo uJesu Kristu wavuka uphila kuze bephakade, indodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Siyakholwa nguye, sidele konke ngenxa yakhe. Usiphethe kahle bazalwane. Mina njengoba usibiya nje wayibonakalisa kimi ngokuthi angisindise okokuqala ngo1998. Wayengivula amehlo ngo1997 ngicabanga uDisemba mangaphosisi. Umoya ngicela ngixolele mawuthi angisakhumbuli kahle. Kanti ke beside ngingasindisiwe ziningi izinto angivikele kuzona, engivikela ngendlela ezahlukene. Khona lapha engacishe ngamuka khona nomfula, khona lapha engacishe ngazika ngacila khona edanyini idamu la khona kuthiwa kwanginenyoka ngaphansi. So ngase ngiqilile impeleni. uNkulunkulu wabamba omunye ubhuti obabe badala kuthina sibhukuda, wabona ukuthi leyangane ayisekho nje manje iqilile lapha, wangena wayijuba wangikhipha lapha ehlabathini, wangilokhuza wangishayisisa kwaphuma amanzi. Kwase kuphelile ngambazalwane. uNkulunkulu wasebenzisa omunye usisi wakwamakhelwane, ngimuka nomfula kade sibhukuda amanzi emaningi kanti imvula isanda kuna. So ngayibona ukuthi sengiyahamba kanti la engase ngizophoseka khona ilandawo kuthiwa kunesingi khona amanzi mayehlela phansi athi so wagijima lo sisi wafo wangibamba. Angazi ukuthi ke wakuthatha lokho ubhukudo njeyana ngasinda kanjalo. So ziningi igameko la ngisinda khona ngingasindisiwe ngingakholwa. uNkulunkulu engenzela umusa bazalwane. Ngasindiswa okokuqala ngo1998. Ngimbonile uNkulunkulu wakhuluma nami ngendlela eziningi, kodwa nje into ayibekile kakhulu ubungcwele nokuphelela embusweni wakhe nobunye bebandla nokuthi sithandane sibe into eyodwa. Ngahlushwa yilokho nje mangisindiswa ngo1998. Kwathi ngo2010 ke esengifundisile uNkulunkulu okuningi sengiqonda. Ngadela konke ngaphuma ngashiya umsebenzi, angixoxwanga emsebenzini, ngaresigna ngisebenza kahle kwi-Department of Agriculture eKZN province. Ngaresigna bazalwane, ngaresigna nje ngafaka incwadi, konke kwakuhamba kahle nje. Futhi ngaleso sikhathi kangisanda ke noku-approvelwa i-subsidized vehicle yesibili sengiqedile ukuyikhokhela yokuqala. Ngaleso sikhathi ngisanda kuthola nomuzi, ngithole ngo2006. Ngihlala edolobheni eDan noma lapha ePeaceville. Kwakuhamba kahle, ngifuna ukusho lokho nje kwakuhamba kahle, but ngenxa yokusaba uNkulunkulu maye sezambulile kimi ukuthi kufuneke ngipheleliswe kuye, ngiphelele entandweni yakhe. So ngadela konke okuyimpumelelo nobuhle nobukhazikhazi nodumo lwalelizwe nokuhlonishwa kwalelizwe, ngafuna ukuphelela embusweni wakhe. So bengikha nje lapho bazalwane ubufakazi egameni lenkosi yethu uJesu. Lo Jesu ke simphakamisayo bazalwane kusukela ngo2010. Ngaqala ukungasebenzi umsebenzi walelizwe ngoAugust 2010. ngoSeptember 2010 ngagcina ukusebenza kwisystem yalelizwe ngo2010 August 31. So ke ungabala ukuthi how many years ke kusole kumanje ke njengoba saka-August nje lapha inyanga ngicathi ngizobe ngihlalisa u15 years full. So ngadela konke bazalwane. uNkulunkulu ngiphethe ngomusa, ungiphethe kahle, ngiphila ngokholwa usuku nosuku. uNkulunkulu ngenzela kahle. Bengithi ngihighlight nje lokho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uyaligcina izwi lakhe ukuthi singakhathazeki ukuthi siyawuhlala siyangiphathana. Uyangibhathisa uJesu. uJesu uyangondla ngiyahla. Siyambonga uNkulunkulu ngegama lika Jesu ukuthi ke izwi lakhe mayithi konke lokhu baba uyazi ukuthi siyadinga, kodwa sifuna umbuso wakhe nokulunga kwakhe. So ke lokho kuzongezela, uyangezela ngempela ubaba bazalwane. Ngicela ukumnikeza udumo kini nonke nilalele, nani nisazothatha izinqumo, nani seninqumile nisaseva amanothisi. Kholwani niphume ngokholwa. uNkulunkulu uyamondla oyinikele kuyena kuze kube manje bazalwane, umusa wakhe. Siyaphila egameni lenkosi yethu uJesu, amen. Uphathi 4 ke lo bazalwane sinobaba uKhanyile njengokujwayelekile. Siyambingelela bazalwane. Simnikeza ithuba egameni lika Jesu ukuthi abingelele naye futhi egameni lika Jesu, amen. Amen. Siyavuma baba egameni lika Jesu Kristu kubingelelwa, siyabonga. Ngiyanibingelela nani bonke babukeli emakhaya nakini nonke ukuzofinyelela kini.
lomlayezo. Nginibingelela ngale igama lenkosi yethu nenkosi yamakhosi nombuso wababusi uJesu Kristu esimphilelayo nophila kithi. Siyabonga. Amen. Siyabonga kakhulu babukhanyile. Upart 4 ke no baba. Siyafisa ukuthi lokho uNkulunkulu akubeni inhlizweni yakho ukuthulule baba. Leli thuba esilitholile uNkulunkulu usisebenzisa ngendlela ezahlukene kubhize ekhala abafundi. Siningi inkonzo ezenziwayo but namhlanje sitholile ithuba asikhiphe nje konke uNkulunkulu asipha kho akubekile inhlizweni yethu sidlulise kubantwana bakhe egameni lika Jesu. Bazalwane ke besaqhubeka nezambulo uNkulunkulu azambulayo nama message azidlulisela wona. Okay. Lana ke ngeyi-29 June uNkulunkulu ungibonise 29 June 2024. All right. Yes, 29 June 2024 uNkulunkulu ngibone umoya uqhamuka empumalanga. Makuqhamuka umoya empumalanga usondela uthema ususeduze ngathi mangubhekisisa lo moya akumoya nje kahle. Mangibheka phakathi kule sivunguvungu somoya kunomlilo phakathi. Lo mlilo mawubukisisa futhi phakathi uyakhanya lo mlilo njengoba usukubona nje inyanga ikhanya esibhakabhakeni. Kwangamina ngede ngibona lo mlilo nalo ophakathi kulomoya. Sababaningi baqala abantu babaleka ngoba ubona ulaka olukhulu hayi oluncane. Ayibabaleka abantu nami ngibe umunye wababalekayo. Mabebaleka abantu lo moya lona umuntu nomuntu omficayo uyambamba umshwabadele. Mayimshwabadela ngaso leso sikhathi ngibona umphefumulo uphuma. Mawuphuma na umphefumulo ewubambe ushwabadele futhi. Okusho ukuthi lo moya ngamanye amazwi ukwazi ukubulala inyama nomphefumulo. Abantu abaningi wenza into efanayo ubulala inyama ubulala umphefumulo ubulala inyama ubulala umphefumulo. Waze wafinyelela nakumina. Mawufinyelela nakumina nami ngayibona sengingofile njengabanye. Ngase ngigoqa mangigoqa ngibona lo moya ungenzi lutho umile phambi kwami bese ngivusa ikhanda wasibona njengofile hayi ukuthi wasufile hayi ukuthi wasukubulele kodwa wasubona hayi nami ngizofa njengabo bonke abanye. Yebo nami usufile ke uzokwenza lokho okwenza kwabanye. Okay. Ngibona wenza lutho umile la kimi mangubheka lo moya phakathi kwalo moya kunomlilo liphakathi komlilo kunenkazimulo. Ukhulumizwe phakathi kwenkazimulo lithi kimi wena ubalekelani. Angizange ngiliphendule ngoba uvalo kimi laluthuthumela lithi ubalekelani wena ophethe lencwadi. Mangithi ngiyayibuka ngiphethe iBhayibheli ngize ngaligona la esifubeni sami. Ngiligone ngiliphethe kanje iBhayibheli bazalwane ngiligone kanje ngibheke phansi kanje mangiphakamisa ikhanda lithi ubalekelani wena ophethe lencwadi. Mangithi ngiyibheka lencwadi ngiphethe iBhayibheli bese lithi kimi lelizwi ngiqinisile ngithi kuwe bonke abaphethe lo ncwadi angibenzi lutho. Bonke abaphethe lo ncwadi begcine imiyalo ephakathi kulo ncwadi ngiyokubathethelela angeke bakubone ukubhuqa. Bese ngiyibuka le ncwadi ngithi mina hawu madoda ngisindise le ncwadi. Bese ngijabula bese ngibona nomunye ubhuti owayeseduze kwami nawe iphethe le ncwadi naye futhi awukazi umenze lutho lomoya hayi bese ngiphaphama. Mangiphaphama ke bese ngibona ukuthi kubalekile ukuthi sigcine imiyalo yenkosi esencwadini encane. Amen. Lo message ke bazalwane engithi angidlulise kulombono ukuthi masigcine imiyalo yenkosi elotshiwe encwadini encane nezimiso zikaNkulunkulu. Into ezosiphephisa ileyo. Ulaka luyezwa lona. Kodwa into ezosenza ukuthi siphile siphephe izwi likaBaba uNkulunkulu encwadini engcwele eBhayibheli elingcwele. Siyabonga kakhulu baba egameni lika Jesu. Yes. Sicela ukubheka omunye umcelo bazalwane inkosi ekwambulayo ngibhala phansi manje ngiyahlunga la okuyikhona khona okuzosisiza sonke. Amen.
nakho kunye engakubona Bangcwele kwaku 19 November 2024. Okay. Yes. Ngibona ngizwi likhuluma nami lithi nginguJesu Kristu inkosi. Yiza ngubonise ngenxa kumazi ukuthi uyinkosi yami ngalilandela izwi. Mangililandela izwi bese ethi ubonani bese ngithi ngibona abantu inkosi. Bese ethi mangibuka ke bazalwane ngibona abantu nje abayiqenjana nje abafiki ngisho ku20 bayindlazana. Bese ethi ubonani kubo bese ngithi ngibona abanye kubo bahamba ngeenyawo, abanye kubo abagqokanga icathulo, abanye kubo bagqoka icathulo. Bese ithi kimi inkosi yebo labo babonayo abahamba ngeenyawo abasahamba kahle endleleni yami, abasayigcinayo imiyalo yami nabasalibambile izwi lami. Laba abahamba ngecathulo abakade behamba kahle kodwa manje sebewile bayishiyile imiyalo yami. Bese ethi kimi yiza futhi ngikubonise. Bese ngiza bese ngibona abanye abahamba ngeenyawo kuphela manje bengasekho laba abahamba ngecathulo. Bese ethi laba abasahamba kahle endleleni yami. Bese ethi yiza futhi ngikubonise. Bese ngibona abahamba ngecathulo kuphela ke manje abasaxubene nabahamba ngeenyawo. Bese ethi laba abangihlubukile. Bese ethi yiza futhi ngikubonise. Bese ethi ubonani bese ngithi mina ngibona ababili inkosi, omhlophe nomnyama. Mangisho njalo ngiqonda ukuthi umuntu omnyama nomlungu. Okay. Ngokolimi lwethu lokukhuluma abazalwane sikhuluma kanjalo yesi. Umuntu omnyama nomlungu bese ethi bese lithi izwi kimi mina Nkosi uJesu uKristu angibheki ibala lomuntu kepha ngibheka inhliziyo yomuntu. Qinisile ngithi kuwe yilelo nalelo gazi washo njalo. Wathi lelo nalelo gazi eligcina imiyalo yami ilona gazi elingithandayo. Yilelo nalelo elingagcina imiyalo yami yilelo elingangithandiyo. Wayekushiso yini lokho? Wayeshiso ukuthi labantu wakucacisa wathi labantu laba banegazi elifanayo ukuthi omnyama noma omhlophe igazi labo liyafana exactly. Okay. Yes. So ke bazalwane kulombono imessage esitholayo ukuthi inkosi ayithokozi ngabawayo endleleni nabahambe beyishiye, ithokoza ngalabo abamile eqinisweni begcina imiyalo yayo. Yayisithi inkosi ke kimi kulombono nakho kubi nokuhle nabo bonke labo babonile. Laba abahamba abagqoke icathulo ukufa kwabo. Uma befa begqoke leza icathulo okusho ukuthi uma befa basahamba ebubini bayokulahlekelwa ukuphila kwabo, bayobhubha. Yayisithi kimi labo babone behambe ngeenyawo bengayigcokanga icathulo, uma beyofa basahamba kahle endleleni yami bayokuzuza ukuphila kwabo. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu babukhanyile egameni lika Jesu. Mhlambe ke usuyicabangela nje ukuthi ke ngabe ube kusho ukuthini ugqoka icathulo. Mhlambe umunye uzobuza ngabe kusho ukuthi singayigqoka icathulo, sikhumbule icathulo. Kusho ukuthini mhlambe masuyicabangela mawuthi wayinikeza lelo thuba. Kodwa futhi mothi hayi cha awucabanganga kunankinga baba. Yebo cha ngacabanga baba ngakuhlaza ngakubona ukuthi ukugqoka icathulo ngokombono kuchaza ukuthi awuhambi kahle endleleni yenkosi, uphumile emiyalweni, uphumile ezwini, uphumile ekugcineni, uphumile ekuphileni kungcwele. Ake ngisho njalo. Kodwa not specific ukuthi ugqoka icathulo kuchaza lokho. Ngokombono umbono wachaza lokho ukuthi la abagqoka icathulo abangasahambi kahle endleleni yenkosi, abangasaphili ubungcwele. Siyabonga kakhulu baba. Ngifisa abazana ukhalamuze nje lapho ukuthi ikhalamuze kancane. Sizokhumbula ukuthi uMoses entabeni yaseSinayi ngithi Yebo. lapha afika wabona khona isihlahla sivutha kodwa singashi. Iphimbo lakhuluma esihlahleni lathini khumula lezo mbadada ngokubuka indawo omikuyona ingcwele. Khonde kanjalo bazana noma singesikhathi ngagcina kuyifunda. So lokho kwakungasho ukuthi per se literally icathulo ku-wrong ugqoka icathulo, but kwakusymbolize ukuthi Moses impilo obuya kuyona yaseGibhithe ekungcolisile. So manje khumula impilo endala uzothola impilo entsha.
So ke lento yokuthi ubaba uKhanyile wabona abanye begqoka icathulo yathi inkosi abangenze kahle abangekho entandweni yami isimbolo yokuthi icathulo isimbolo yokuthi ukungayenza intando yenkosi ngithi lokho baba kusho lokho ungayenza intando yenkosi ngifuna ukugcizelela abazali ukuthi ke mhlambe manizwa lo myalezo akusho ukuthi icathulo ngeke usayigqoka it has got nothing to do with literal shoes but kusymbolize impilo yokuthi icathulo ogqoka icathulo is like impilo ayiphilayo engaphelele kuNkulunkulu engamthosi uNkulunkulu so lo hamba ngeenyawo impilo yakhe iphelele phambi kaNkulunkulu uNkulunkulu uyathokoza ngaye so ke ilokho basalwane bethu agcizelele siyabonga baba umbono olandela egameni lika Jesu ngo-24 December 2024 bazalwane esengithatha kumoya ongcwele wathiza ngubonise ngumoya ongcwele ngithe ngakamphenduli ngase ngiyibona ngiphezulu kwamanzi emfuleni omkhulu ngeke ngisho ukuthi ulwandle kodwa kwakungathi lona ngoba ngangaboni ukugcina kwawo emuva naphambili nasemaceleni ngangakubona ukugcina nokuqala kwawo lo mfula then ke ngase ngibhekisa amehla ami phansi kulo mfula ngabona ama-TV amaningi ama-TV amaningi kulo mfula ongeke wazi ngisho nokwabala lase lithizwe kimi bhekisisa ubone ububi be-TV emehlweni ami ngase ngibhekisisa ngase ngibona ama-show amaningi laphayana ko-TV maningi kakhulu ngeke ngiwaqede ozalo ogeneration ombewu kumaningi ama-show alaphana nama-sport nama-movie konke kwakugcwele lapha ama-TV ahlukahlukene ahlala izinto ezahlukene yes angeke ngiqede nopopayi kwakukuningi lase lithi ke izwi kimi i-TV ayiveli kimi ivela embusweni obumnyama nakhu-ke la okuphehlwa khona yonke lento eniyibuka ku-TV ngiqinisile ngithi kena ngithokozi ngababuka i-TV angithokozi nangayo i-TV uqobo ngoba iyaningcolisa nina eniyibukayo yekeni i-TV hlukanani ne-TV ngoba konke nikubuka laphana akuveli kimi amen so kulombono ke bazalwane wangehlela ngo-2024 December 2024 wangehlela ngomhla ka-24 December 2024 yes uzivezela ngokusobala ukuthi yonke into esiyibuka lapha ku-TV ivela emandleni obumnyama iyasingcolisa singabazalwane kufanele sihlukane nayo completely siyabonga abazalwane into enza ukuthi sikhulume kanje nobaba uKhanyile ngalembono ingoba iyahambisana nomyalezo ukuthi siyahlanjululwa silibandla kaJesu Kristu singumzimba kaJesu Kristu siyangcweliswa i-world system ifaka zonke lezi zinto ifaka i-social media oma television oma radio na wonke ama channels lawa thina ke njengoba inkosi sithumile nje sizodlulisa umyalezo wokuhlanjululwa not ukuthi ke sizo entertainer lezi zinto zama media so i-television ayiyinhle emehlweni kaNkulunkulu iyasingcolisa akuyonto singaze se-argue leyo bazalwane singa-argue baba lonto leyo iqiniso nawe yazi mawubuka i-TV bazalwane ngihlalele kakhulu ku-television kakhulu nginayo i-television ngihlale mase fune ngiyothandaza ngiyazizwa ukuthi ngidry wenkathi uzofika ufica ubuthongo njengefamily anisakwazanga ukuthandaza ngoba ububanjwe iprogram ethile oyithandile mhlawumbe imovie ethile so and lapho ubona nezinto ezingekho right uzungcole wena uqobo njengomntwana kaNkulunkulu so into esingeze uyakhusha leyo bazalwane so ke ingakho ngithe emanqala kulukhuzana ku-part 1 ngathi ngiyacela siyikhulekele lezi zinto masizizwa bazalwane uthandaze egameni lika Jesu ucela umoya ingcwele akusize and ukuba ucomment siyabonga kakhulu bazalwane omunye umbono olandelayo isikhathi sisavuma yes baba nge-1 March 2025 kuwo kwemanje lonyaka ngibone ngisendaweni engingayibiza ngokuthi ipulpit lapho kuma khona abefundisi mebeshumayela kubazalwane ngangime endaweni kanjalo kwase kwehla inkazimulo ezulwini ngizosho ngokusobala nje ukuthi ehlukene kabili ngizokubeka njengoba ngabona enye yawela
esandleni sobunxele sami, enye yawela ake ngithi enye yama kwesobunxele sami, enye yama kwesokudla sami lenkazimulo. Owayephakathi kwenkazimulo yobunxele wamemeza ngezwi wathi kimi, ngingumoya oyingcwele ungesabi. Owayeme esandleni sokudla phakathi kwenkazimulo wathi, nginguKristu Jesu Inkosi ungesabi. Wayesekhuluma lo othe nginguKristu Jesu Inkosi ungesabi. Wayesethi kimi, ngehlile kuwe namuhla ukuba ngizokhuluma phezu kwakho wena bese ukhuluma phezu kwabo bonke abashadile. Khuluma kubo bonke abashadile ukuthi bangabantwana bami, kepha ngibhekile konke okwenzakala kubo nasemshadweni yabo. Angithokozi ngakho ngokuba imishado yabo iyabhidlika. Bheka ababambisene, abekho munye, abekho inhliziyonye. Nomunye wenza akufisayo angamazisanga upartner wakhe. Ngakho khuluma wonke lawo mazwi phezu kwabo bonke abashadile ukuthi angithokozi ngemishado yabo, bangabami impela. Ngase ngithi enkosini, Nkosi, kungani uthi angikhulume kwabashadile kuphela, bebaningi kangaka abaphambi kwami? Ngaleso sikhathi abantu ababephambi kwami babebaningi kakhulu. Mina ngime kupilpudi nginjengomuntu ozoshumayela. Yayisithi inkosi kimi, bonke obabonayo bangabami, kepha namhlanje ngehlele ukukhuluma kwabashadile kuphela. So ke bazalwane, lo mbono ke ngase ngikhuluma ke njengoba inkosi yayishilo. Ngase ngikhuluma, mangikhuluma yayisithi kimi, ungathuli, qhubeka ukukhuluma futhi ungesabi, qhubeka ukukhuluma. Uma ngikhuluma lenkazimulo eyathi phakathi ngingumoya oyingcwele, owakhuluma phakathi kwenkazimulo wathi ngingumoya oyingcwele, uyena usebenzayo kubo bonke abantu ababephambi kwami. Bese kuthi oseceleni, inkazimulo eseceleni kwami eyathi okwakhuluma ophakathi kuyo wathi nginguKristu Jesu, uyangifida amazwi ekumele ngiwakhulume. So yiwo wonke-ke amazwi lawo okwathiwa ngiwadlulisele abashadile. So ngithi-ke kunina nonke enishadile, ngicela ukungiqa. Khona lapho-ke abesethi khona kimi, ungesabi khuluma ngokuba mina nobaba yilokhu esanishadisela khona ninomkwakho. Nami-ke bazalwane, sengishadile ngokusizwa yinkosi. Yabe sikhuluma kanjalo inkosi uJesu Kristu kimi yathi, ungesabi khuluma ngokuba mina nobaba yilokhu engangishadisela khona ninomkakho. So ngithi angiveze leyo ngxenye. So kubo bonke-ke abashadile, ngithi le message ibheke kubo ukuthi mababe moya munye, bebe inhliziyo yonye, kungabi bikho oyokwenza utho engamazisanga upartner wakhe. Inkosi ayithokozi ngezimfihlo ezikhona emshadweni. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu baba Khanyile, siyabonga umoya oyingcwele. Akukho engizokulokhuza la bazalwane, kucacile egameni likaJesu. Asidlulele komunye umbono makusekhona isikhathi sisekhona. Haleluya bazalwane, siyabonga kakhulu. Sithandaze nje bazalwane egameni likaJesu. Amen. Nge-14 March 2024 nanku umlayezo uNkulunkulu awukhulume kimi. Wafika izwi kimi lathi yazisa bonke. Angikuveze ngokusobala bazalwane, ngangibheke emandeni enkonzweni, yayisithi inkosi, nanku umlayezo engicela ungidlulisele wona kulabantu oyakubona. Ngathi ngihamba nje emandeni enkonzweni ngase ngazi ukuthi imuphi umlayezo engifike ngisho khona. Inkosi-ke lo mlayezo yayingawubhekisanga kubantu basemandeni kuphela mangiwuhlola, ubheke kithi sonke. Ithi isho kanjena-ke inkosi, ithi uyosho kanje kulabo bantu oyakubona, uthi ngingumoya oyingcwele. Zonke izindlela enizithathayo nazo zonke izinqumo enizithathayo ezimpilweni zenu, anisangazisi, nizikhethela okuncane ukuthi lokhu kuncane sizokwenza ngokwethi ukuqonda, bese kuthi okukhulu ningazise khona. Yazini namuhla ukuthi konke enikwenzayo nenihlelayo nendlela enithathayo ngaziseni zona, ningasho ukuthi le incane le inkulu siyakumazisa uNkulunkulu, le asizukumazisa. Ngokuba uSathane uzibona zonke indlela zenu bese ngenelela kuzona.
mina moya ongcwele noma ngifisa ukunivikela kukho konke uthola ukuthi aningibikelanga usathane bese banamandla okunqoba endleleni zenu. So batshela abantu ukuthi kukho konke angibikelwe, noma ngabe kuncane noma ngabe kukhulu enikwenzayo nendlela enithathayo, ngibikeleni konke ngokwentando kaBaba uNkulunkulu. ngokwentando kaBaba. Ngoba phela lana ngeke kusho ukuthi uma uthatha indlela yakho yemkhuba kasathana imkhuba emibi sefuna ukubela umoya engcwele. Kusho lokho umntwana kaNkulunkulu osindisiwe osaba uNkulunkulu indlela zakhe noma yena yenzayo wenza intando kaNkulunkulu, usaba uNkulunkulu. So ke manje enza angasho ukuthi lokho kuncane kodwa akube uthi uyakubika umoya engcwele. Siyabonga kakhulu baba. Yes. Okay, May 20 March 2025 izwi elafika kimi lathi ngiyinkosi uJesu Kristu yakhipha igama elithi yalezela. Yes, wathi ngiyinkosi uJesu Kristu yalezela kubantu bami ukuba bagcine imiyalo yami, ngokuba yiloyo naloyo ongithandayo uyena ogcina imiyalo yami, ongangithandiyo yilo ngayigcina imiyalo yami. Mfishane ke leyo yagcina nje lapho. Okay. Yalisho ke lo laphinda usuku obodwa kodwa nje lalisho into eyodwa lokho sekufesile. Alekho ivesi yaqinisa ngalo. Wo ivesi singaqina uJohn 14 verse 20 no verse 15. Okay. John 14 verse 15 and verse 20. Yeah, ifunda kanjena John 14 verse 15. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Verse 20, onemiyalo yami ayigcine nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. Siyabonga kakhulu baba. Omunye umbono. Inkosi iyasithanda bazalwane egameni likaJesu. Ukuthandwa lokhu bangcwele ukuthi sizwe izinto ekanjena kulesi sikhathi ensukwini zokugcina la sihlanjululwa khona singcweliswa. Inkosi iyasithanda. Usekho umuntu Khona ukugcina. Oh, okay, xoxa ke baba. Okay. Okugcina ke bazalwane okamanje ngizocela ukukuveza ke lokho ngoba singabantwana baNkulunkulu engisayikhumbulayo. Yes, ngoba ngizothi ukugcina kanti ukhona omunye uthotha ngisawukhumbula bese ngiqhatha nomoya engcwele. Okay, engisawukhumbula ke okugcina ngibone idate ngisayikhumbula kodwa kuwo lonyaka. Ngibone bengilele endlini. Mangilele endlini kwase kukhuluma izwi kimi lathi ngimoya engcwele vuka wenze ngiyakukutshela khona. Ngase ngivuka engutsheni yami ngama phansi. Wavuka literally noma wavuka ulo ephusheni. Okay. Ngiyabonga baba ucacisela. Ngavuka ngama eduze kombhede ephusheni. Mangima wayesethi kimi thatha zonke incwadi ezikuleyo ndlu olala kuyo. Uthathe onke namabhuku akuleyo ndlu olala kuwo. Amabhuku khona lamabhuku bazalana obona, yes, Delisane, True Love, yonke nje into eyibhuku newspapers. Yes, eneyithombe phakathi namasokha khona amanye abhalo Ngiyayibona. Wathi thatha onke amabhuku akuleyo ndlu neincwadi ke wayishiya incwadi yesikole yonke nje into ethi incwadi yesikole. Noma ngabe yani egeography, ebiology, ehistory, emaths, life science, LO, economics, yonke into ethi incwadi. Wathi uthathe manje uhambe uyokulahla uyoshiya i-dictionary kuphela. Khona dictionary enginayo lapha endlini but encyclopedia kwakuyiyo vele lento ayisho ikhona endlini. Wathi konke lokhu kuthathe uyokushisa ushiya dictionary kuphela. Wayesethi kimi lokhu ngishiso ukuthi yonke leyo nto inemimoya akusiye yami, inemimoya yonke lento elapho ke phakathi inemimoya. Wayesethi kakhulu incwadi eMath. Wathi kakhulu incwadi eMath yiyo embi kakhulu kubantwana bami. Nazo zonke lezi ezinye kodwa wayesethi kakhulu iMath. So ngase ngiyithatha lezi incwadi ngokukhulu nami ngayithatha ngola ukuthi isikhathi esiganhle nalezi incwadi ngihleli nezincwadi ezinemimoya emibi. Ngayithatha izincwadi ephusheni ngithe ngisayithatha ngingakaqedi ngaphaphama.
ngavuka ekseni ngakwenza ngempela ke lokho ngayiqoqoka ngempela ke manje ngingasaphuphi ngayiqoqa ngahamba ngayiphosa elokuzaneni esihosheni esinamanzi egelezayo ngaphosa khona emanzini ngasesihosheni wangayishisa nje bakushisa ngayishisa ngizokhona iqinisa ngishisanga ngayiphosa emanzini vele ngiyazi ukuthi lapha emanzini zizocosuka ziphele futhi isihosha okungahambi umuntu kuzona akekho ozoyicosha so kulomlayezo ke kini nonke enifunda isikole nakini nonke ninobona namabhuku endlini yazini ukuthi konke lokho kunemimoya yamandla obumnyama phakathi akusikho kamoya ingcwele wena nje ofunda lezo incwadi nalawo mabhuku obuka lezo ithombe yazi ukuthi konke lokho kuvela emandleni obumnyama okasathana kumele sihlambulule singcwelise sidele konke sihlwana konke sikushise ngegama lenkosi yethu Jesu. Sibonge kakhulu baba ukhanyile uNkulunkulu lokhu akwambulile kuwe okuzoqinisa impilo zethu singabantwana bakaNkulunkulu. Abanye bazala neconfirmation then so njengoba ulalele emlaleli lapha ekhaya khona izinto uNkulunkulu ayikhulumile moya ingcwele imbulile kuwena mhlawumbe onganaka so mawusuzwa kunywa nje uzoza ucha iconfirmation lena siyacela ukuthi ke ngokusizwa umoya ingcwele khuleka bese uthatha isinqumo ozosimela ungathatha isinqumo ngoba usuzwe ubaba ukhanyile ekhuluma kanjena nobaba usibiya ekhuluma kanjena kodwa thatha isinqumo ozosimela usizwa umoya ongcwele ukuthi isinqumo oyithathela wena sona ngoba usaba uNkulunkulu ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu. Uma ungasithatha isinqumo futhi siyaxwayisa ukuthi ingozi ngoba ma uNkulunkulu engathokozile ngalezi zinto uyihlanganisa nazo wena uyangcola phambi kaNkulunkulu lokho kuzokwenza ukuthi modlule emhlabeni ungamukeleke ezulwini uma uJesu elanda ibandla usala ohlithweni. Siyacela ukuthi lona lo ozwa lo myalezo athandaze egameni likaJesu abese ehlambulula ingcwelise ahlukane nakho konke inkosi uJesu engathokoze ngakho nobaba uNkulunkulu osezulwini nomoya ongcwele ehleli kithi. Amazwi okugcina baba okuvalelisa egameni likaJesu siyabonga kakhulu kuba nawe usuka part 1 ngithi part 4 lo manje sibonge kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha baba. Siyabonga kakhulu balaleli emakhaya nakunina nonke ukufinyelela lo mlayezo eindaweni ezahlukene enikuzo. Ngithi nje inkosi yethu uJesu Kristu nenkosi yamakhosi umbuso wababusi anigcine anilondoloze anisibekele anivikele kukho konke nemthandazo yenu ayizwe futhi ayiphendule kukho konke ke inkosi ekhulumile ngemibono bengithi ngingajabula ukuthi sikuzwe ngomoya lithi izwi onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni Isambulo chapter 2 verse 7 usho njalo. So ke bazalwane bengithi ke kukho konke sesikuzwile inkosi uJesu Kristu mayisibusise isihlenge bese kuthi kuthina sonke singakaphenduki asilwele ukuphenduka simukele uJesu Kristu abe inkosi empilweni zethu abe inkosi nomsindisi nguye yedwa onamandla okusinqobela kukho konke nguye yedwa futhi onamandla okusithwalela impilo zethu uma sizoyithelela thina ngokwethu soze sizowe endleleni kufikela ngalokufa silahlwe esogweni lapho kuthiwa khona kunempethu engafi nomlilo wakhona awucishi. Amen. Siyabonga kakhulu baba nami ngisho njalo emazwini kaBaba ukhanyile ukuthi mawungakamvuma uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho sicela ukuthi umamukele umvume kholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwafileyo vuma ngomlomo wakho ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yakho bese uvuma izono zakho kuyena ucela kuthethelela kuhlambulule ngegazi lakhe bese emva lokho dela konke walelizwe ngokwaLuka chapter 9 verse 23 to 26 bese ke ufunda imiyalo yakhe njengoba sifunda ke uJohn 14 verse 15 no 20 egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga ke nceke inkosi uNkulunkulu akubusise baba nomndeni wakho akusibekele baba konke inombolo yakho mhlambe ke sesivalelisa nje kubalaleli 083 yes 86 66660 083 86 666 6666 oh 66660. Siyabonga kakhulu balalele egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen.